Lona-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-31 season 1. Angena uBhekumuzi afica abafowabo sebehlile. Bokhabazela, ngicela-ke ningiphe indlebe nakhe ngifisa sikuqaphele njengoba sazi ukuthi izitha zethu okufanele sibhekane nazo njengamanje yithimba likaZondi, okuyilona eliyizitha eyisemqoka. Ngifisa siqaphele ukuthi asiyidali ezinye izitha ey'ngenasidingo. uBhekumuzi ekhuluma emile njengoba bonke abanewabo babehleli phansi bemlalele. Aqhubeke. Angeke kuze kulunge masingavusa lempi yethu noDlamini ngoba kungachitheka igazi eliningi kunaleli futhi hlezi singayinqobi naleyo mpi. Kanti noZondi ngapha kayibekile phansi. Ngakho ngifuna sisebenzise ubuchule nobuhlakani. Njengoba silapha nje akukhona ukuthi sibalekile, kodwa sifana nenqama yona ehlehlela emumva ngenhloso yokuzolanda amandla ngoba bamane bazuma nje. Nani nibonile besingazelele lutho. Kusaqhuba yena uBhekumuzi. Okay bhuti, ngiyakuzwa kweyokuqala impi noDlamini ukuthi ayisilungele thina. Kodwa-ke ngithi angibuza ukuthi njengoba lo mfana wakwaDlamini egcwaneke emagcekeni akithi emva kokuba omalume bakhe benze isihluku esinjena emagcekeni ala ekhaya, uthini ngaleyo bhuti? Sithule nje sisonge izandla samukele ukuthi lo mfana uzenzela umathanda nje enganeni kababa nomami, noma mhlawumbe usukhohliwe isenze senziwa omalume bakhe la ekhaya? Kubuza umphikeleli. Athe ngakaphendula uBhekumuzi angenelele umqapheli. Kuzomela sikuvumele phela lokho ngoba nangu ubhuti omdala nganemtotoso nobuhle. Kumanje nje buka ukuthi kumtotosa kwakhe usibekephi. Kumanje sihleli la sivalele ngathi singamagwala. Sesingamagwala manje thina la ekhaya. Singamavaka thina. Umqapheli ebuza ngokwedelela nezwi liphakamisile. Akhuze umphikeleli. Mqapheli, akuyona indlela leyo yokukhuluma nobhuti omdala. Futhi angibuzanga kuwe, ngibuse kubhuti manje. Le ndaba kaNobuhle iwubala. Njengoba eselana nje akusekho kuzobuye kumhlanganise nalomfana. Mina into engiyifuna kini ukuthi ningenzi into ezosidalela izitha esingazidingi njengamanje. Noma ngabe iziphi, kodwa siyidinga zona izitha. Sizwana madoda. Kubeka uBhekumuzi. Sezibuya inhlazane, amathunzi ayewukela. Sekuqalile ukushaya nomoya owenza wonke umuntu athuthumele uma ngabe ehlele eminyango futhi kungekho agqokile ukuvikela amakhaza. uSakhile uhlezi exhibeni nomfowabo uNqoba botha umlilo bayaxoxa. Bethi besaxoxa kanjalo lungene ucingo kuSakhile livela kuNobuhle. Sithandwa sami, kunjani kodwa? uSakhile esukuma esigqikini ayihleli kusona ema ngeenyawo emva kokungena kocingo likaNobuhle ayikade lilindele njengoba wayekhathazekile. Phela wayelokhu emgcina emva kokumvalelisa eintatha kade emphelezeli. Angikho kahle sithandwa sami, emoyeni nasemzimbeni. Ngizizwa ngathi ngifile. Ngife wonke amalungu omzimba engazuthi awasebenzi. Emoyeni khona ngifana nolahliwe. Ngifana nombelwe ithuna wagqitshwa. uNobuhle eciphiza inyembezi. Kuzwakala nakuye nje uSakhile ukuthi uyakhala lo muntu akakhuluma naye ucingweni. Kangunezi, khuluma nami phela, kwenze njani sithandwa sami? uSakhile esedame yaluza lapha endlini kungasahlaleki naphansi. Athi uyazama ukuchaza uNobuhle ahluleke. Kufika isibibithwane kungakhulumeki. Sithandwa sami, ngizokuzwa kanjani mina mangabukhala? Yehlisa umoya phela ukhulume nami, kwenze njani ngonezi omuhle? Kusaqhuba uSakhile ngokukhathazeka. Bhuti, sebeyazi ngami nawe mashobane. Ngikhuluma nje angikho ngisho lapha eMbongolwane kodwa sengisekhaya elikhulu eNewcastle. uNobuhle ngezwe ledlezelayo. Man, kangunezi bathole kanjani manje? Khona eNewcastle ubekwa yini futhi? Okubhlungu sithandwa sami ukuthi mancane kakhulu amathemba ukuthi sisengaphinde sibonane njengoba nesikole sengishintshile nje. Sengizofunda ngapha manje eNewcastle. Kuqhuba uNobuhle
Kuthulakale manje. Usakhile sathuswa yilamazwi awezwa ngoNobuhle. Mntuma, usakhona? uNobuhle ebuza kaNgoniso, uqonda ukuthini mangabe uthi kungenzeka ngingabe ngisakubona? Usakhile nakuye sesicwebe emehlweni inyembezi. Ngiyaxolisa sithando sami, kodwa obhuti ngifike sebethuthe zonke impahla zami. Bangithathele i-remove bangitshela ukuthi sekumele ngizohlala eNewcastle ngale kokuzwa ukuthi mina ngeneme yini ngalokho abakwenzayo. It was beyond my control sithando sami, ngiyaxolisa. Ukuthi nje ngibhlungu kwazi ukuthi kufanele ngiphile ngaphandle kokuba nawe mashobana. Kufanele ngamukela impilo entsha endaweni entsha. Kufanele ngamukela ukwehlukaniswa nalona wesilisa oyinjabulo yami kuyena. Ntungu, ngiyakuthanda futhi ngakho konke ngiyekho. Ngikuthanda noma sengiqhelisiwe eduze nawe ngenhloso yokwahlukaniswa nawe. Ngiyakuthanda mina soka lami. uNobuhle ngesibibithwana kaNgoniso, ngiyakuzwa. Nakho kokufanele uqonde njengoba sekukanjena nje. Njengoba ngathembisa ukukuthanda noma ngabe kuhle noma ngabe kubi. Namanje ke kulobu bumnyama obugubazela uthando lwethu lwesikhashana ngizokuthanda kaNgoniso. Ngizokuthanda noma uqhelisiwe eduze nami. Ngizohlala ngikulinde kuze kube ukuthi usunenkululeko, ungasavinjelwa ukuvumela ukujabula kwenhliziyo yakho nala wena uthanda khona. Okunye ke engifisa ukwazi ukuthi leyo ukuthi ubone sengazi ukuthi angeke sikwazi ukubonana, ikhohlwe nje lokwangempela dala. Ngizolenza icebo lokuthi mina nawe sigcine sibonene. Ukuba uyazi sithandwa sami ukuthi lawo mazwi nje ewodwa ayangilapha enhlizweni. Nami ngenza isithembiso futhi namanje ngiyasenza sokukuthanda noma ngaba ngikho duze nawe. Uyongifica ngikulindile sithandwa sami. Uyongifica ngikulindile, ngilinde wena nangesikhathi uyofika ngaso. Kulokho kokubona ngizodlulisa nje isikhashana bese ngiyabona ukuthi ngenza kanjani. Kodwa uma ngabe kumele ngigcine ngifikile lapho ukuze ngikubone, nalokho ngingakwenza. Akuyona nje neze inkinga futhi akuyona nje neze nje into engaba umqansa. Ekugcineni kwakho konke ngizokubona. Ngowami wena. Ufuna uhlale ukwazi lokho ngaso sonke isikhathi. Kusaqhuba usakhile, bakhulume ke baze bavalelisana.